Mkhulu uyaphila? Ngiyaphila khehla lami. Ngiyaphila nami. Ibhizi yona sigcine sesitholana kanje. Kahle bengifuna nje sibe nesikhathi kahle sixoxe lolu daba lolu. Angazi uzothola lapha indawo la mhlawumbe sipake Ibheke. yeah. But ke ake ngibingelele bese nginamukele ku Real TV on Stories. Namhlanje nginobaba lo sichazela owake wathatha isithwalo. Uzositshela ukuthi ukuthatha kwakhe isithwalo ngabe kwahamba kanjani. Kwasebenza naba befona noma kusebenzanga. So ezinye zezinto ke lezi sifuna ukuzizwa. But uzosichazela ngifuna sithole indawo right nje. Angibambele call le. Hayi ake sivele sipakelana ke. Ngicabanga ukuthi kuzokwazeka ukuthi sidingide lelo daba ngaphandle kweinkinga. Shishi. Okay. Khehla lami uyaphila? Ngiyaphila mfana. Hayi no ngiyaphileka ngiyabonga nje ukuthi usiphi isikhathi sikwazi ukuthi sigcine sibonana. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi lo daba sizokhuluma ngayo namhlanje baningi abazofunda from lona. Mhlambe ngiqale nje kanje. Before ubaba afuna ukuyothwala impilo yakhe ihamba kanjani? Mfana wami ngivusele ilonda into ebuhlungu kabi. Nxese baba. Ilonda mfana wami lozongivusela zona. Ngoba sengaze ngazama ukuyihenga. Okay. Ngihenga itoilet ekhaya. Yabo. Ngavula lana phezulu ngafaka intambo ngayithola sengiphansi kusinke. Indaba yalezi ilwane engayithola khona le Mozambique. Awazifuni ukuthi futhi ufe. Angazi noma idlozi lami noma uNkulunkulu wami ngoba ngayithola sengiphansi kusinke. Zifuna ukungibulala zona. Wazifuna zona ngqo. Zifuna ngqo ukungibulala. Imali. Kanti zona uyazibona yini? Uma wena wedwa. Ya mfana kumele kufike ubumnyama nje. Ufike izwi ukuthi hayi ihenge wena. Ngoba phela isivumelwano sakhona ngisiqedanga ngafeyila angithi ngafeyila nje khona. Angiqedanga yonke iprocess yakhona. Okay, senzanje. Awusithathe usuka before usuka ekhaya uye kolanda lezilwane lezi. Wawumuntu onjani? Ngangumuntu ophathe nendawo Ngempilo. Ngingahlupheki, ngingabusi, kodwa ngifunda ukuba umangru. Ngibona abangani bami bephila kahle behamba ngeemoto ezinkulu. So uyithatha phela information ukuthi kungenzeka uphile kahle uma ungenza 1 no 2 no 3. Ngithatha phela komunye umzala wami uthi mzala ulokho ungibelesela ngizokusiza mina. Ufane njengami ume kahle. Umkahle. Unamabhizinisi yonke into. Ngoba uke ngisize nje ngoba ihlobo sami. Yes. Wathi nami ufuna ngiphakame wangise eMozambique. Hayi masifika lapho hayi kube kuhle nje. Yonke into ungenzela yonke into ngihamba sibathathu imini umzala wami nomngani wakhe. Okay. Bengiphathe kahle nje. Sifike lapha eMozambique. Singene sibingelwe kube kuhle nje. Iqaleke iprocess. Base kuthiwa ngene endlini encane ukuqa sithandazi. Lapha khona ikhehle ehleli. Sengena ngingedwa. Yes. Lana eceleni khona umuntu owomisiwe. Ofile. Kwathiwa ngumqabuli. Okay. Ngamqabula. Ngaphuma lapho kwangaba khona inkinga. Bangiphuzisa igazi elinomuthi. Hayi.
kungabi khona inkinga futhi phela vele nginesibindi mina. Yes. Uyimisele futhi ukuyithatha. Ngiyimisele ukulamba ngifuna ube umangro. Yes. Hayi lapho ngizwe kodwa uthi umqondo uthi ukudidizela kancane ukuthi something wrong la. Okungizima kakhulu okwangifelisayo mangifika la khona nabanye Oh, okay. abazokwenza lento. Yes. Sa group ndawonye ke kusaba u6 nje. Mangibheka bona ngathi baphasa. Ngoba ngathola ukuthi base sibuya abangala kaKwaZulu Natal. Ngoba sabuya yabona yabo sagibela ndawonye nje imoto. Kwabo bahamba ngenkulu imoto ikhumbi. Hayi umzala wami wasala yena khona izinto zakhe ayefuna ukuyigcina ke. Yes. Lana okwabanzima kakhulu kwathi istep sokugcina leso sayiswa kwenye indlu mina ukuthi ngithathe lezi ilwane ke manje zingene kumina. Okay. Mangena lapha kumi khona indoda imile lapha nesivobosho singakanini into engaka kufanele singene la kumina. Ummese lo. Umthondo baba umthondo isivobosho mhlambe ngathi u2 meter ubude bayo iyacwebezela lento. Ngathi umitha kakhulu kakhulu. Angikwazi But inkulu ngokungajwayelekile. itiki yinde futhi. Imali nendoda lela indoda enomanje njengoba bonke abantu noma mhlawumbe isilwane. Hayi umuntu nje onomali. Okay. Kodwa isivobosho sakhe akekho umuntu onesivobosho ingaka. Ungathi lento umboko wendlovu. Okay. Ubutiki bayo. Yinde lento umthondo wakhona. Ngathi ayingeke ke ngimele lento mina. Imali ngifuna ukwazi mina babekutshelile before ufike lapho uthi kahle kahle nazi izitepo ozohamba kuzona ukuze ube prepared. Hayi awutshenwa lutho. Uyabona phambili. Ukuthiwa nje hayi imfana encane uzofika ugcatshwe nje uyabona uqina ube indoda. Okay. Naso ke sivobosho ke. Inkinga mina kwaba izivobosho ngafeyila kusona. Ngathi ngeke ngimele lento mina. Ngoba laba abanye ngathi baphasa bona abawumele uzivobosho. Umehluke ngobonayo sesibuye la bahamba behuda yonke indawo kuthi uzivobosho wangena waqhumisa amapayipi la angaza amapayipi kanjani waqhumisa amapayipi usivobosho bahamba behuda yonke indlela. Abasenama black phethu uzivobosho lo ungena kubona. Into ubona u2 meter into engaka. Ngafeyila kanjalo ke. Manje ngicela usizo ke manje ingakho ngoba kuba ngathi angiyihenge ile ngifuna umuntu ozongisiza kuphume lento engaphakathi kimi ngoba ikhona ngaphakathi kimi lento ngiyayizwa. Okay. Kodwa ngiyibulale. Uthe izitepo zabantathu. Esokuqala sokucabuza umuntu oshonile omisiwe. Igazi. Igazi. Futhi ngesikhathi befaka igazi babefaka vele into phakathi kuwena. Ya. Kahle kahle kawo istep sokugcina ngci lesi sesivobosho. Uzivobosho wangixakayo. Manje mohluleka bathini labantu laba oze kubona? Manje nginenkinga ke manje. Ngoba bayazi ukuthi ngoba becebile bacebe kanjani. Okay. Bafuna ukungibulala manje ngihamba ngicasha nje yonke indawo. Oh nalabo abakhambisile basaba manje ukuthi wena nje ubungaphasanga. Uzothuna ukhuluma ukuthi bafuna ukungibulala. Angisahluphekele kwala. Ngihlupheka ngempela manje. Kanti ngangiphila nje njengobantu bonke. Ngiyahlupheka manje. Okay. Since wazi ukuthi le nto le yamase uzivoboshe umsebenzi uvume ucimeze mhlambe ifika yacinyezwa akwazi ukucabanga ukuthi why ngavele ngiyenze lento. Hayi ngeke ndoda umuntu efake into ngemumva mina ngeke into ngiyiphika nje lo ukuthi umuntu ngenza leyo nto mina kwasenhlizweni yami nje ngeke ukuthi umuntu efake ipipi lakhe kumina ngeke ndodana iyona ngiyangifilisayo noma ngawona usivobosho mhlambe
kwangazi ayingeke into engaka. Mm. Ngiyaxolisa ndodana, ngifuna usizo, umuntu ozongisiza ukuthi kuphume lento ngoba kuthi angiyibulale. Kufikizwe ethi ibulale. Kodwa mase uzayibulala futhi ubona usubhamazeke phansi. Ngiyathola sengilele kusinki ngithi akaze yaqashulwa yini intambo ngoba yayiqinile. Mhlawumbe idlozi. Okanye lento efuna ukuzuzwa ubuhlungu. Hayi, ukuhluphekayo manje. So unoncamela ukufa kunokuba ulibele uyobhekana nosivoboshwa. Hayi ngeke ngumele uzivobosho mngaka. Ngono ngife, mangeke ningisize abantu bakithi. No, ngeke kufanele ufe phela usufikele ekhaya kumele senze kusamandleni. Ngabe ke ngawuthi kuyophuveka manje ke amandla izinyanga engizaziyo. Because phela ukuphila kwakho kuyobe kusho ukuthi nazo zinamandla zakwazi ukusiza kulezi zinto ezifana nalezi. Manje ungathini kumuntu obuka le video othi mina ngiyafisa ukuyothwala mina? Ngingathi labantu uyababona baphila kahle. Babehambe mina kodwa ebusuku banenkinga enkulu kabi. Baneyinkinga ezinkulu kabi. Ungabona kukuhle wena kanti badlule emzimeni. Khona umuntu inkinga yaphezulu kwanje njengalaba nje bahlala beyihotela. Bayihotela. Uzoshwa qashula wonke amapayipi. Manje umzala wakho ongakaze umbone ukuthi khona inkinga nazo before. Hayi umzala wami uright nje kodwa uthi ngiyangibone into angathi abantwana njalo bayadlula emhlabeni. Akanabantwana. Kuthi lento unkosikazi mebambile idla umntwana. So yena ujabulela lokho kunokuba Ube kahle kodwa into ongakazi uyibona. uyahalisa umcebo wakhe. Uyahalisa. Mina akafuni noma ngibone. Because uyazi iqiniso. Akafuni noma ngibone. Manje le yanyanga ke efuna ukwenza izobosho ithini uma unqaba wena? That day. Iyangisongela nje nginja yonke lento angihambe kodwa ngizobona. Ngiyabona futhi ngamphethe iqinisile. Ngiyabona vele. Cha, ukuthi into engiyithanda ngale video le. Uyazivezela ukuthi ukuthwala kuyaphumelelisa nangomzala wakho uphumelele. At the very same time uyazivezela ukuthi umzala uneyinkinga ezithini ngendaba zeingane. And ukhuluma nawe ngeexperience yakho izinto ezibonile lapha yana. Sengithuswa mina leyo umuntu owomisiwe. Uthi usikhala kunabantu ababulawa abomiswe. Hayi womile nje. Uswe enqunu. Umuntu nje onqunu owomile ufike umqabule. Uthi uthola inhlanhla ngazi inhlanhla enjani. Uthi mncwaye baby kiss. Bese uyadlula uyophuza. No, kunzima. Ngeke ngizwe kuthiwa khona izinyanga ezilala nabantu besilisa ukuze zibafake umuthi. Kakhulukazi le process yokuthwala. But bengakaze ngihlangane nomuntu othi yena kwenziwa kuyena. Engake ngahlangana naye owesifazane inyanga yelala naye nje owesifazane inyanga yosilisa. So indlela enormal yokulala leyo. But le ngemuva Hayi ngiyaqala ngqa. kuthiwa phela lezi zilwane kufanele zingene kuwena ihlale kuwena. Kodwa inkinga uzivobosho. Mhlambe nalo umuntu usivobosho wakhe ukhulisiwe ngendlela ethile. Hayi lento ngathi yakhiwe nje. Akekho umuntu onento engaka akekho. Uyabona lento yami ayilutho le ingalo yami ngoba uyibona. Itiki lento yinde hayi. Hayi cha, wawusaba ngempela wasobuke yonke into iyacwebezela. Ikhinqa lalona singangesibhakede ikhinqa. Izongena phi lento kumina? Okay.
let's say ngifuna ukuzwa ngaloko engel. Let's say ke encane ke awuzovuma. Ya phela akekho umuntu ongalokhuzayo. Hayi kuba yayi kahle mhlambe ngangavuma, mhlambe ngangingavuma. Kodwa le ngeke. Ukuba yayinoma nje eyabantu mhlambe ngangavuma, kodwa ngikholwa. Ngoba phela ukuceba ngiyakufuna. Nami ngiyayifuna imoto enkulu. Ngihlale endaweni ephezulu. So manje ima sikutholela umuntu ozokusiza. Angeke nifuthi wena ugcina usutshela lo muntu ozokutshela yena akusize usuthi ngicela phela usase ungithwalisa noma usufuna ukusizakala kuphela ubuyele kunormal life yakho. Ngifuna ukuyiphila njengasekuqaleni nje ngiyifuni lento ngoba kwakuloyo ngizothola enye inkinga futhi ngoba lento ihambisana nenkinga ihlukile inkinga. Angifuni kwakona nje lokho ukuthwala ngisakufuni. Okay. Ngicela sivale le video. Ngiyabonga kakhulu ngokubuka le video. Let's see you next time. Stay blessed.